Elenganza ukuthi nginamukele kuyona ke i-Chef Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Lana ke nganza kwethu udaba ulithinta ke lapha umfundi ethiwa ke baye bamtitinya lapha ke wasale mabokoboko ebusweni nasemzimbeni ke lona ke umfundi uneminyaka engu-20 lapha ke wakhona ke ka matric kwesinye ke noma ke kwesinye sezikole zase Hammersdale lapha ke e2 Ntshonalanga yeTheku. Kulandela ke ukutitinywa ke lapha ke ngamalungu omndeni ke wentombazane ke athandana naye okusolakala ukuthi ke bekuyindlela yokumphoqa ukuthi ke ayeke ukugibhida nayo. Leli phephandaba ke eliseke sathola kulona liye lalikhipha ke ukuthi ke lizibonile lona mathupha ke izithombe ezikhombisa ke umfundi lapha ke ukuthi ke uye washawa. Ziningi ke abathi ke bazigodlile ke ezinye ke izithombe futhi ke ezinye zazo ziveza ubuso bakhe lokho ke kuvikela ke kakhulukazi ke isithunzi sakhe ukuthi ke ubelimele kanjani ke nakhona ke ebusweni vuvukele ke nje nomlomo futhi ke enemhuzuko negazi cishe kuzo zonke ingxenye zawo umzimba ngabe kubika kwalo iphephandaba esithole kulona ekuyilona ke iso lezo lela landisa ke futhi ke nanga lapha ke ngokumehlele ke umfundi uthe ke isigameko senzeke lapha ke eNtathakusa ngalo ke isonto ngenkathi ke lapha ke yena nentombi yakhe ke belele emqashweni ahlala kubona ke ukusondela ke esikoleni lapha ke afunda kusona njengoba ke efunda ke umatric. Uqhubeke nalo ke lolu daba nganza ukuthi ke uye wachaza lapha ke uthe emva kwalokho ke bamshaye kanjalo ke basebemshiya futhi ke bathatha ke intombi yakhe bagoduka naye bayiphuca ke neselula ke njengoba ke kuze kuzoba ke imanje ke akakwazi ukwenza njani ukuxhumana nayo ocingweni. Intombi leyo ke ayisafundi yona yawuqeda ke ngo-2021 umatric kusho ke lapha ke umthombo kuthiwa ke omunye lapha ke uma siqhubeka nalolu daba omunye wabazali bomfundi usiqinisekisile ke sona lesi sigameko uthe ke okumphathe kabi kakhulu nje yilokhu ukuthi ke yombili ke imndeni ke ayazi noma ke iyazi ngalo lolu daba noma ngokuthandana kwazo lezi ngane osekuyiminyaka emithathu ke ezindawonye uthe ke ubengalindele ukuthi ke uma ke kuba nenkinga enjengalolu hlobo kungagcina ke sekufika ekuthenini ke kushawe ke omunye ke wazo lezi ngane kuyiyo ke le yesilisa. Uma ke siqhubeka nalolu daba kuthiwa ke kuye kwathintwa lapha ke ukhulumele amaphoyisa ngoba kusho ukuthi lolu daba ligcine lingenelelwa amaphoyisa lapha ke uThenjiwe Ngcobo uthe amaphoyisa ke aselokishini eMpumalanga lapha ke aphenya amacala okushaya nokucekela phansi impahla mayelana ke nesigameko sokushaya ke umfundi okushawa umfundi ngabantu ke abaziyo nabaziwayo ke lapha ke endaweni ahlala kuyona. Uthe okwamanje ke akugaboshwa umuntu basaphenya ngaso lesigameko njengoba ke isehlo sehlile. Ofethu ake nisiyalele noma ke ake nisibekele ke imbono yenu ngalolu daba uma kukhona ebenifisa ke ukuthi ke ningabeka la ku comment section ungakhohlwa ke ukusubscribe kuyona ke le channel. Thank you.